Yo, sacela abantu bengaphumi yazi, there's a serious problem to talk about here. Cela ningaphumi. Silinde umama Mthembu ukuthi ajoyine. Please assembly everyone. Please don't leave. Guys, ngiyacela ningaphumi bathi bamdimu. Ngaze ngane-stress, ngaze ngasenjeni. Ningaphumi nizolalela indaba. Not. We are waiting for umama Mthembu. I think nonke niyamazi angithi umama Mthembu before angene la ngifuna ukuthi angeniswe abantu abangamazi. We are waiting for umama Mthembu. Nje. Then I can add abanye abantu. Yo, awungaze nje ngibeke umoya ongcwele awe. Nyangizwa inkazi ngathi angizwa nje. Nyangizwa ukuthi ngithini? Nyani ngizwe uma ngikhuluma. Guys, vele ngimfonile. Maniniki ngizokhuluma manje. Kune-conflict nyana eyenzakala phakathi kule competition kaMama Mthembu. So uthe okuqala ku-social media kumele kuphele ku-social media. So mina ngizodinga your support nje. Ngifuna nje ayingene inamba yakhe. Siyakuzwa kodwa nyusa izwi. Okay. Ring ifoni yakhe ningaphumi ke. Ngiyayizwa. Yena. Mama cela ungene kulo ku live ne. Ngikhanse ngena ngabe sengize ngawuvula. Ngicela ukuba baba omncane wakho sizokhuluma makuphela le ndaba. Kukhona nje imperu ezoqhuma la. Ngiyadlala compero but kukhona we need to clear something. Mina nomama Mthembu niyamazi umama Mthembu odumo. No so manje so. And ngoba nje ni 70 something ngidinga support yini. Nike ningibetray. Ngizongithola kahle. Angenziwa ke njalo mina. Nizongitseba kanhle. Ngishenda ke kumama Mthembu musla. Kwaba requestile khona uTina uDerilo uMancinzwa. Ngathi ngizona accept masiqeda ukulungisa le issue yabo nje kumanje. Kubuhlungu ngaphakathi. Manje masiceda la I will accept everyone who requested. Guys ngisacela unomoyi one ubanje engizothi ahambe. Mantuli Ntuli kuhle ngisacela ungijekela ngalo mama Mthembu udumo ukuthi ulive in because maybe ulinde mina ukuthi ngirequest ngala uyabo. Sacela uyongijekela khani sokhansela siye kuye ngala ngiyanicela egameni leNkosi Jesus amen. Mantuli ngicela ubuye uze kithi usitshele ukuthi ukhona ku live. Maybe sikhamselana nje ulokho nje na uwenze wakhe ngale.
akekho live mara ka-requestanga Muslana. Ish, hayi angisazi. Hayi angisazi-ke. Yo, she's not live. Yo, bantu bamthini. Awuthi ngimfonele futhi. Umngani wami ula. Ya mfethu uqeda kuvula. Mara ngishilo ngathi angene ngapha mos. Yo, live phela guys angene. Ngisacela guys, ngabonga ukuthi u90 siyaphuma siyangala kuMamthembu siyoba imbumba. Ngiyanitshela yini? Mamyeza, you know what I'm talking about, sisi. Please. Ngisacela sonke ngoba su100. Ngisacela manje siyaphuma siyangala kuMamthembu. No so, ngiyavala live.